Welcome to Diaza TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, Sentumela. Hallelujah. Sinibingelele bafowethu siyiDiaza TV. Hawo sesiphine sabuya. Surprise lo. Surprise lo ngiphathele yona. Uyophela unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyanithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. kahle. Yasina nikathi ngiyaya. Qela ngalomzuzu, welcome to Diaza TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one. Sisegoli bafo. Sanithumela sinibingelele sinamukele kuDiaza TV. Hallelujah. Asisibuyile singodokotela bothanda. Kunjalo. Siphampa inhliziyo, siphampa ingqondo. Siya-advise la si-advise khona. Siya-ke futhi lahluleka khona. Bafethu niyazi iDiaza Hospital uhlangothi asuluthathi. Ayilutho. Yabona namhlanje. Critical but stable. It's critical but stable. Yazi mangibuka labantu esihamba nabo namhlanje bafethu sihamba namajita la awu4 amajita sihamba nawo. 1 2 3 4. Angazi mele into bayiplanile lo majita ukuthi ayabona asihambeni sonke. Angazi bayiplanile nje asihambeni sonke. Abasahambi ngisho nangathuba. Siyam expose. Akasekho nokuthi ayihambani mina ngithi la. Akasekho nokuthi ayihambani. Mina ngithi la. Lezinqwele. Yebo bafika nje ngikhumbuza lo baba ehlangane naye siphuma eShoprite. Lo wathi anisathandazi manivula ishow. Kampa mana wethu. Ngiyamkhumbula. Usho ukuthi bowudinga lo. Yabona bakunje. Endilezi kahle manje yabona ngibona ngathi angiboni umuntu ngathi serious ngathi angikhulumi kabi kodwa ngibona umuntu ngathi ngiyambona ugelisa uhlobo lukanjani lo muntu. But judging amajita angibona ngathi amajita engikhuluma into serious ngoke. I think ba apply into bazom expose lokho. Okay, mina I'm interested ukwazi ukuthi yini leyo uyibonile ukuthi mhlambe azoyibonela nababukeli. Angisholo ukuthi Akunankinga. Lababukeli kodwa lo Netherlands ngiyamsola ukuthi mhlawumbe ngabe uyena. Okay. Ukuthi eyasanga. Hayi sobona khosa khona. Bafethu sicela nisondele bafethu. Hayi Chris angazi uzokwenza kanjani mfethu adjust besidinga ama camera awuthuke la but ke hayi uzani bafethu nonke nje uzani bafethu. Awuyafika isikhala lenkala. Bona samelo bafethu. Wena grand. Nakho bafethu. Acela iqhishi. Uze ngapha ushayisa kwabadlali bebhola. Mabe ngene kulolu. Wena ungangena la phakathi. Sasebamba khona la. Kuse hayi wena ungema la. Hamba kanjani? Fresh mnandi. Correct. Madoda. Ngigrand bafethu. Athi socula isicatha mina. Homeless. Yethi Ithini ngoma? Ethi homeless bani? Homeless. Isho kanjani? Kodwa mfethu ithi ama homeless. Tinani ayithi homeless. Tinani no. Awu homeless. Tinani la. Awu bafethu. Hayi yabona. Angenize komzamo. Nathokoza kodwa bafethu ukubona lento le yenza ukuthi sibe ndawonye nawo komqondo. Ngiyazi ukuthi size ngenkinga kodwa inkinga zakhona. Because ngibona ukuhlukana kwabantu la ubafu ngiyambona bafu hamba kahle. Akama kahle bhuti. Igama ubani? Uthathu kwaMkhize Sibongo. Uthathu kwaMkhize Sibongo. Umzulu. Ubaba umsuthu umama umzulu. Okay. So wena ke uyini wena mawucabanga umzulu umsuthu? Ngumzulu side ndawo. Ubaba umzulu. Umsuthu. Umama umzulu. Wena decide uba umzulu. Yini uyakuthanda uba umzulu? Kakhulu. Nakho. Ingabani. Thanda uba ingabani. Yawoza. Awulahlekile nalapho.
Mfethu igama ubani? Sanibona bobhuta igama lomxoliso kaXaba isibongo. Okay. Yebo, qhamuka lemsini. Msini. Yebo. Ngiyakuzwa mfethu. Wakithi wena. Igama ubani bhuti? Netherlands. Ngizayi igama ngusibonelo umsawamhlongo ngisuke eMlazi eThekwini. Oh, Mlazi. Hey Dubai. Hey Dubai. Correct. Igama ubani baba? uVictor Mamkhwanazi ngiphuma emangozi wamhlabalingana. Mangozi mhlawumbe ngicela kuma nami. Oh. Ngifuna uba fangene ngapha bese mina ngibani. Umkhwanazi. Uyeza umkhwanazi. Ungamkhwanazi. Hey madoda. Wamkhwanazi inkabi yami. Ngiyakuzwa. Ubuya phi komhlaba yalingana? Ngibuye emangozi wamhlabalingana kwaTembisa kaDisco. Nawushaya umuthi ngale. Akutho bafowethu abakube ngiyawushaya impela ngabe ngishaya intombazane lesesikhiyana. Cha lokho la mfuthu lo muntu omenzanga kube wakho. Hey mfowami hayi lutho hayi nje umuthi lutho mina ngikhulanga ngawo nje ekhaya usendaweni yakhona. Okay ngiyathola kabi yami no thina bafowethu igama lami nanguvusi wamanqele lo nomusa wamanqele lelishusa uChris njengoba nazo uSitudiyo TV siyabonga bafowethu sinesibhalele lento nani ngamadoda beningayilungisa ninodwa kodwa ke nenze kahle la sibiza siyenza lento lesisho ukuthi so that kungabikho iviolence because yazi isikhathi esiningi makukhona into nomuntu osifazane phansi namadoda amaningi sometimes ayipheli kahle kaliwe in yabona la wavele kunengi abade kuphela manje bobhuta izekhala inhlaba ngabe kuzobulawa impela nje impela hayi kabi Nasekubulawa impela. hey nafakaza ngegama elilodwa lonke lamadoda lokubulawana yini hayi ngoba indoda Kuchithela umfazi mfethu avana kuchithele mfethu. no mina siyakubona konke lokho mina ngazi ukuthi intombi yami yedwa lo muntu mangenzi lamadoda abangaka hawu mana ubani othole yonke lento leyo ukufundaza nje ukusikhathatha lo muntu yakanga besiphumile sise restaurant man saphuma masiphuma e-restaurant sahamba sayihlala epark sibhizi ngefoni sibukela ama movie ngixoxa nje ukubamba ubani kahle igama likaGele iqala sazi ukuthi sikhuluma ngobala uGele uPalisa una how long thana noPalisa senginonyaka ne2 months manje inyaka no2 months yini le wayithanda bese ngayo uPalisa oyenza ukuthi uphushe na uze kuphela unyaka no2 months uPalisa umuntu othandekayo osherayo ohloniphayo nje konke nje okwenzakala nje njengamanje angazi ukuthi ngathini mfowami ngimangele nje ukuthi nje kukhona nje into ukuthi uPalisa usebhizi nabafowethu nanani ngoba abafowethu bathi omunye bamazi ukuthi uthando hawo kanti animazi ngegama elilodwa uyamazi uPalisa lakhuluma ngaye cha ngazi usilindile mina bhuti wazi usilindile wena hey madoda wena bafowasi bani mina uAyanda ke hawo Mina ngazi uphumzile emntakama. hawo no can mazi manje ngenza kahle lapho ukuthi size ngumuntu okungesihle lapha nje akusiyena ithe mase sibone isithombe impela umfowethu mase sibonisa siyabona sikhuluma ngayo umuntu oyedwa kodwa inkinga manje ukuthi omunye umazi ngamagama ahlukile ayangena namapasa u4 elukunjeneni amagama o4 ipasi hayi lutho ngisho emandulo nabo babegcina ngokuthi abe nalo lele elesizulu bese kuba lesibhunu lesingisi kuphela for yonke lo Kungenzeka phela yena mhlawumbe ukuthi yena system yona adlala ngayo abafana leyo asazi. Bese sibone ngathi uyasidlala phela. una phethu una how long salana naye Mina ngisangana ngina 5 months. 5 months salana Yeah, ngina 5 months kodwa bese nginethemba lokuthi cha uyena umuntu omaqondana wami lo. okay Ngoba ngimbonile yini le phethu uthande ngayeza kunika ithemba ukuthi uyena amaqondana Ngambona nje umuntu wesifazane olungile onothando ukuthi uyakwazi ukuphatha indoda ngabona ukuthi lo ngabo maqondana wami. Kodwa ke manje mase ngithola zonke lezi zinto ngaba confused ukuthi awu kanjani manje futhi. Yabo. Angisamthembi nje ngifuna ukuthola kuyena ukuthi kwenzakalani kahle kahle vele. yazi phethu yabo nje ngikutshele something le show lesiyenza la leyo kusiza abantu kanje kade sayiqala akuvamisile ukuthi kube khona umuntu osifazana ukuthiwa unamadoda mangaka awu4 Ayisho umaqomaza aquleke inkosi impela. Umaqomaza aquleke. Kuyenye indlela so bafowami wena phethu uthe ubani igama likaGele hawu uGele mina ngimazi nje uAyanda nje impela nje igama lakhe yebo ngoba nala impela la ngasikhona ukuthi uhlala khona
hayi ngathi akahlali khona nomunye umfoma sengimbuza nomunye umazi ngeke nomunye umazi ngeke sazelaphi indawo yakhe eqondile ukuthi uhlala kweyiphi indawo yenze ukuthi umuntu obhukayo ufika ibhuka indawo ngaso sikhathi nawe yabo ema-range mina ngazi ukuthi uhlala ema-range sengimangala nje manithi mina ngazi ukuthi uhlala ema-range nina uyenze njani bafethu uyabhuka kunina kanjani mina lo muntu sijole ukuhlangana naye khona nje ngala iJozi kodwa ngazi ukuthi uhlala eAlex bazohlala eAlex ngazi uhlala eAlex emkhukhwini section 2 banhlangana awukazi uye manhlangana nje eJozi sihlangana eJozi sibhuka amahotela lawa okay labo 150 1 hour 1 hour 200 yebo wakhala ukuthi uhlala nomama wakhe manje umama wakhe akathanda shaya sleep out yeah okay kusho mina bafo yini lebo uyithandile ngayo ugirl lo cha mina nje intombazana ngifuna uqamba manga ngangiphumele namajita sishayele kwi-weekend out sidla kamabhiyo yazi ke nje ukuhlala ka njengogela kube yikho ukuthi umuntu uyathatheka njengomjito yabo Tembo nangu lo muntu lo athi ngizama ukuthi uxoxisana naye awuma ngifika futhi intombazana ithobe inginake futhi sikhulume sixoxe kube ukuthini hayi mhlambe yiloke lelo langa shintshisane ngamanamba into yethu ke yaqala ke lapho ke ngathi nami ukuzamazama ukubona ukuthi ayibona intombazane ngathi ithobile umuntu angathi uyiphatha kahle ngathi hayi nami sekunofuqufuqunyana lokhu uqhamuka uyabona mfowethu imizwa vele yayikhandela emthitheni vele izenzele mase kuhamba isikhathi kwaba kanjalo mina ke la sesicaka khona ke manje abafowethu mase ngithola ikholi manje ke manje noma sesize la kini bafowethu singazama kakhulu ukuthi nizame usiza impela siyibonise le izwe lonke ukuthi lengane lena sho ukuthi injani sho ukuthi nje sonke si South Africa ngasiqeda ngitshela umuntu wesimame nje 4 iyodwa hayi ngasiqeda ngempela Njani ngichaza ngayo ukuthi ngisho niyavumelana manje ngicanga ngibulawane manje lithi yebo utide kabe yaphezulu ngizokubiza ngobhuti omncane ngenxa yokuthi ngibuka angazi mhlawumbe ngiyakujudge mhlawumbe ngaba wrong kodwa nokubona ngathi awulingana labafethu laba ngazi hayi badala bobhuti njengoba babona bhuti badala ne but shuthi nayo kodwa ubambile abababhe khona ayinjalo bo nini mhlawumbe yino eyachaza ngosisi and yini le engakade uyibona sekuna how long lento yeniyenza into engayithanda ngosisi umuntu oyiphethe kahle akanabo abangana abaningi kodwa njengoba sengibona manje ukuthi ukuyiphatha kahle hayi iloko okushaya eceleni kona ngoba ngibona amajimbosi la mina ngazi ukuthi like umuntu sahlangana na estradini senze into esiyenzayo ukumkhwetha vele obvious umjida ujola nentombazane uyazi ukuthi ubhekini obvious injalo hotman lonke niyamkhwetha intombi yami ngazi-ke ngalokho khwetha vele nokho but then utshela mina wena mfowethu wena ke mhlawumbe nje judging to your age nani mhlawumbe ubumkhwentsha or intandana whatever nje niyenza ubuyenza userious ukuthi hayi cha nguye lo or mhlawumbe na ubutho leli thuba nje ukuthi awu ake ngithi uqina nami ngibe indoda hayi mina ithuba nje ngasho ukuthi lo bengilitholile kodwa into eserious cha bhuti lotho bengasiyo lotho bhuti so yini mhlawumbe into ebenza ukuthi yini lado uyibona kuyi mhlawumbe ungayithandanga ukuthi ungabe serious kahle yena bekumuntu engimthembayo njengoba ngisho ukuthi njengoba sengibona amajimbosi la namhlanje into emani yangishintsha kokugcina ke le okay yebo okay no it's fine ngiyakuzwa hey mfethu njengoba usibizile la sahlangana yabo sibangakana sithi mebhola manje vele wena ubuswazi ukuthi bangaka abantu abasohlala nabo namhlanje noma mhlawumbe mfowami kahle ngitshela iqiniso anginasho ngitshela ukuthi namanje mhlambe khona kumele beza ngingazi ngendlela nje sekwenza wayibhalisa cha ungiphuluma so okay njengamanje uyabona naku sibangaka 1 2 3 4 ngawo yini mhlawumbe uyimisele ngayo njengoba kuwena othole yonke lento lena waplana nedate noPalisa wabeza abafethu babizile ufuna kwenzakalana egcineni ufuna ukumiyeka uPalisa njengamanje ukuthi ayifuse kaPalisa or mhlawumbe ufuna uPalisa ayakwazi ukuthi ayikhethele achaze ukuthi yena ufunani kahle noma angazi mina mfowami ngendlela sekwenzakala ngisipende isikhathi esiningi naye and nginvest isikhathi sami esiningi kuyena nento zami nje okuningi okungakuyena okwami yabo so bengifuna ukuthi lento le siyilungise kahle ngingazi abafowethu ukuthi bona baqabangani kodwa mina nje ngesingami ngoba mina bese senclose ukuthi ngiyokhipha namalobolo ayibona ngendlela bese ngilungisa
zama kodwa ke naku awungathi uyagoduka ubhalisa impela madoda hayi ushilo yabona ukuthi ngoba ku December nje umnandi unayo imali ndizoba nayo vele uyidle lo mali namabhona vele uyidle le mali lo yabo uzomosha imali bafo ufuna kwenzakaleni masuka lana akho nje manje okay wena umbiza ngelinye igama akusiye lo muntu lo abambiza ngayo abafowethu but mhlawumbe lo muntu lo sikhuluma ngaye nguye ngoba vele nesithombe senesibonile so nayo ukuthi ngenza kube nguye ufuna kwenzakaleni bese mayisefikile la ugele mahlukana nje la ufuna ukuthi ugele ehambe nawe kube umuntu wakho ayekela abafowethu or ufuna ukuthi ugele ayikhathele yini ukwenzakalani or mhlawumbe angazi hayi mina mfowethu nje ngokwami angamana akhethe yona inkabi le ngoba phela vele nje usengibonisile vele ukuthi uyisidwedwe ngizosenzana isidwedwe lo 5 months awu 5 months mfethu sasemncane kakhulu mfethu hawu sasemncane kakhulu inkabi yami ngeke ngilunge mina hayi ngilunga phela lo muntu lo uhlekise ngami nasemajidini amajita mina nawe sethe musi ngithola umapakisho wangempela but then mhlawumbe wena kwazi usole kulo 5 months ukusola ngathi ayiwena mfethu ngase indlela zakhe ayiqondile angikutholi kahle ukuthi yazi bengingazi ngijampe le yona mfethu kodwa manje notshwala uyalithanda yabona lezi ezithanda utshwala vele zinokulahla somehow okay kodwa hayi ngibuye ngithi hayi phela ukucabanga ukuyenza umuntu umcabangele kanti akasiyona leyo nto do you think wena khona mhlawumbe into adungayenza enough ukuthi mhlawumbe ugcine hawu lo muntu lo mfethu bengingamenzi lokuningi kakhulu ngoba yazi ngitshela nosisi bamekhabe sengibatshelile ngaye hey madoda hey okay bafowabo yebo wena mfethu ufuna kwenzakaleni masihlukana la mina ngesingami nje ungiqedile angimfundi naphambi kwami ungiqedile ngeke amadoda awufawo uwedwa umuntu wesimama benganayi nasimini sengijukile impela ngazi noma ngisacisha nayi yiyona ngoba ikhondom elisebenzisana kuphi mfowethu ngoba lo muntu ongahlangana naye impela nami ngempela awu wahleni bafethu nami ngiyaphela phela nje impela bafethu manje kanti nina nonke beningekho ndaba kodwa besebenzisa mfethu bengithishiza Hotman because ngina 2 weeks ngimqapha lo muntu uyifaka ne yeah sure wena bafu 5 months ikhondom elisebenzisana ngayifaka kodwa yabhamuka bafu nasale sengiqhubeka baba every day wasalusutha ngoba vele sibushake beningekho bangaka ni emzimbeni hayi stress bungekho ngaka ngisace kakhulu futhi masebanga ngiphila nje nawe bungekho mngaka hayi bengikhuluma nawe hayi benikhulupele yabanyanja trainile ngempela nani benimsha wazi ukuthi no it's fine yazi noma sikhulume bafu umuntu ongasoli nomzimba nguwe othi uyayisebenzisa nje niyazi ukuthi kusho ukuthini lokho niyazi kusho ukuthini ngiyazachisana yini ezachisanayo mawucabanga futhi stress ucabanga nakho futhi nalokho ngicabanga stress yazi mina ngicabangani isandulele nokujika le emtholampilo impela yikho impela okufunda ukuzacisa but it's fine kuyasabeka lapha it's fine no sazi asifonele ugele simuzwe ezoyikhulumela ubani uya ku date naye kambe ngoba ufumene ekhulume naye mfowini okay awuthi ngikhophele inamba umtshela nje ukuthi hayi ude ngimo mayijika nje la ekhonini ngongizosela choose me hayi ingozi engane sazi ke noma ngithi ipalisa uzolivuma lelo gama hayi bafona mfethu uthe ubani kambe Phumzile awumbize ngoPhumzile sike sizwe ukuthi bese uyahleka nje ukuthi uyadlala hello Phumzile kunjani shapa uphumzile anti hey ngiyadlala ukhuluma no Victor usuphumzile anti mina ngikwazi ubhalisa usuphumzile okay yazi mamela dalo wami ngifuna ukubona manje yazini ngifuna ukuthi siye samwe kancane yabo sike sithi uyikhipha kancane yabo yeah manje ngila ngakini egate ngicela ukuthi ungihlangabeze ngoba uyazazi lezi nje zangakini lezi ave ihlupha la uyaphuma manje okay inkosi zami alright okay nami ngiyahlangabeza kancane okay baba
utheni mawuthi uma umbiza ngophumzeni hleka uphinde uyahisheka kancane nami kunje zange ngifuna ukulandelela kakhulu yabo kodwa ngiyamboka ukuthi ngathi yabo ngathi ngiyadala kodwa ngiyamuzwa nje ukuthi khona nje ngathi uyakusolanyana kancane kodwa ngendlela ngayo ukufeba angikufeba vele sekuyinto ayijwayele nje mhlawumbe uyazi ukuthi welo ngiyakufela okanye yasola yabo hayi mina kwengicele nina bafowethu sicela siyocasha ukuze mefike ngasiboni yebo sijikele nje ngapha samnika space athi mayifika uqhamuka ngapha phezulu uzoqhamuka ngapha okay nanke sinqala isikole umuntu ozayo awukhona umuntu ozale ukhona umuntu ohlala lapha ezansi hayi bheka mayifika la ungajaphisi ukuthi into yaziyo ucasukele ube right nje uma khama sikhuluma nje naye simtshele ngothando lweni ukuthi simozo ukuthi uthini ngeke impela mfowami Thobani Phumzeni uthobani mazi ngobani wena mina ngoVictor yena mazi ngobani Balisi cishe ngibiza ngoPhumzeni awemba awu lapha sabona kanjani ngiyaphila wezi bathi uPalisi awu bali please ngicela kumele ngizomchazela ukuthi kwenzakalani uma isister ngazexakeke no my brother la uyakutshela ukuthi sandana nawe igama lami ngoVusi ne umbiya kwiDweza TV ngowamanqele Sibongo lo shutha uChris nabiya kwiDweza TV so into eyenzakalayo sami senza ama vlog abantu abathandanayo or ama interview abantu abathandanayo just ubabuza ukuthi sendo lwabo luhamba kanjani ba happy yini wara yabo mhlawumbe advisor khona ukuthi I know into engaqhubeka ifuna ngenza kanje yabo so bafuna kade sitshela ukuthi nina 2 years na 1 year 2 months intandana ayiyaskisi ngitira abantu abaningi abathandana manje ngikuthatha umnyaka womunye ngohlanza lo waskisi nina 1 year and 2 months intandana and ubafu uyachaza la ukuthi uhappy mfethu ngawe and umuhle and ufila ngathi wathola umuntu straight yabo angasasiboni isidingo sokuthi elokhu ebheka amanye amantombazane ubafu bese nje ungifikele ungimena la silinde wena ungitshela nje ngawe mfethu because ngihambe ngimbuza vele ukuthi hayi noma ngathi uthi uwina ilotho manje hayi engayibhala incwadi ebheksekini ekucela impela ukuthi hayi Paris so manje ufuna ukwazi ubafu ukuthi ngabe mhlawumbe nawe uyamthanda userious yini ngaye yabo uyimisele yini ngaye awudlali yini lento ayibonayo yena ngefuture uyayibona yini nawe noma mhlawumbe wena awakaboni la usayibukela la cha nami ngizimisele nami ngumthanda ngiyamthanda nami ngiyafisa ukuthi one day mina naye sibe ndawonye ngesikhathi ngikhandwa umndeni mkhulu uyangithola manje tshela mina mase nje ubafu ngoba phela indoda lena uyayibona mase nje uthola ukuthi unomunye umuntu wesifazane isincanyane anaso la eceleni ungamxolela yena ungakhuluma naye mase nje ubambile ukuthi uyafeka yeah hayi kunganyiwa hawu kanjani manje waphela ngeke ngizombuza okay first uma ngicala kuyibona ngizombuza maka lokho achubeka aphika mina ngithatha inamba kaGel ngihlangana noGel straight yeah ngihamba naye umntwana siyakuthi uyombuza yeah babuzani ukuthi babuze boyithu ukuthi anazani yabo somnika isipho if naye mhlawumbe ngelinye ilanga kubamba ufeba enze lento uzoevele ebizele umuntu ofebe naye eze ku ayikho engikwenzayo mina ngeke futhi uzokwenza ngeke uyamthanda Mhlonipha kakhulu okay mama akunankinga uyakuthanda Mhlonipha uthi akukho akwenzayo akukho angakwenza ngempela ngempela tani okay no it's fine ngaze nibuza imibuzo edeep bese bengathi nginikhathile mina uma futhi niyaphuma khona leni yakhona so it's fine into ebalekile nje manje enye sizokunika surprise kune-surprise esihamba nayo esiphathayo so ichoice kabafu ubafu ekhethile because uthe uyakwazi ukuthandana sina sisilekelela ukuthi sikwazi usithole ngizokunika lo surprise yakho and then niqhubeke nendlela yenu nathi siqhubeke nendlela yethu because angihambi ngento khona engihamba nayo ngekho la uza ne surprise so bafu ngicela usumvala amehlo surprise yazi nayo ngithi twa surprise yes ngicela usumvala yeah ume ozoma la mama ume nje ubheke ya ume kanje yeah bafu so bafu lo ngimbizayo ke nguye ke lo oza ne surprise yes inhle so sizobala nje mhlawumbe ka 3
bese ke sivula amehlo bangazi mhlawumbe bengathanda ukuthi wona bafethu sithi nje surprise kanye okay sonke nawo mfethu okay sizobala 3 2 1 avula surprise surprise ayibona surprise yakho impela ayibona yona ngi-surprise lena dad hawu mina ngithi ungilethele gift inyana because uthi gift nje yona igift engikulethele yona lena after 1 year 2 months nginawe isikhathi sami imizwa yami engi-invest into eziningi kuwena dali kodwa yiyona into ongenzela yona le uyabazi bafethu angibazi awubazi awu kanjani sisungasazi awubazi Jene ukwazi ngathi angazi ukwazi ngothando omunye ukwazi ngobani amagama akho maningi so igama bafutha umazi ngobani usilindile awu yena uphumzile kimthi uayanda nje Balisa angazi ke ubani igama lakho uyiphetha ID yakho ya igama nguayanda uthoba ne sisi uBalisa mina ngazi uBalisa ubani mazi ngoayanda la so uayanda wena so umuntu wazi igama lakho ngaphela ubaba hayi since uyalazi kusho ukuthi yilo leli ngimnikelwa laba abanye wasukhohlwe igama lakho okay asiye indaba yamagama zanga ngegama wenzani nobafo wenzani naye lokwazi unesibindi lentombazana nesibindi emhlabeni wonke jikelele lo bonke laba bakwazi ngazo zonke lezi ezamagama ubolile ngane aba mina engizosho ufuna abakubone bonke umhlaba angifuni isidala empilweni yami hayi phelela namagama awu mfethu awumanda ngoba mina bengisathi ngisazoyenza indaba ukuthi ngimhlanganise since ngiyele ngabanjwa bangibuza ukuthi ubani so bengicabanga ukuthi vele nami ngisazoyenza ilanga ukuthi ngenze isithembu i-group chat ngibahlanganise wena admin bengizoyenza nje i-conference call and then ngibahlanganise ngibazise ukuthi sebamadoda bami bonke ngoba bonke bangiphethe kahle yabona sesamadoda akho sonke futhi manje cela wena uzohambisa amalobolo ekhaya sengesithembini sakho mina manje since umthetho nje usivumelile ukuthi nathi siyakwazi ukuthatha isithembu so vele nje bese ngizimisela ukuthi nami ngizoba kulelo lunga lelo so kuvele kabi because yimbe ngithi ngizoyenza lokho so sentombazane le mana ukhona yini phakathi walabo umuntu omthatha serious mhlawumbe ongamthatha serious ngoba angazi kwathini uyasathatha serious ngoba silana ke sonke ngibathatha serious bonke because ngiyabenefita lenzakalayo manje uyathatha serious yeah ngapha ngiyabenefita imali rent la ngithola lunch buya ngincedisa nje into eningi namaye bengisathembiswe ngapha ukuthi ngizothola imali enywela ayikhona le nesibindi sinefuthi eceleni mazanga yini kodwa into eyenzayo uhamba ngeenyawo zothu okay uthola rent uthola inini imali enwela inini ukwenhliziyo uba nomthandayo alukho uthando nje inkinga nje ibenefits akekho noyedwa kodwa wathi ngithanda nje mina bengikubhuqa nje ngifuna ukuthi usondele ngibone ukuthi uphetheni manje sisichaza ukuthi ulala nathi sonke njengoba silanje kahle nje kamnandi kanjani ubani umnandi kubo bonke la yo wawungavela ube umqwayizi nje uthengise live ume la makudlula imoto ume la ubhalibhodi ngaphela namagama impela bafethu yazi sengifuna lokho manje namakhamera wenu la vele bafethu uyazi ukuthi senzeni azibizwa ngawo isola manje ayisingayisola impela yazi ungihlazile nasekhaya nje angazi ukuthi yazini bese kwazizwe lonke mfethu ukuthi mina ngisidomu ngishadiwe mnandi nje udlala ngathi nje uyayifaka uyayikhipha nje uyayuza uyayifaka uyayikhipha mana bese sicela ukubuza wena usulala labo bonke labo and ubaba condom nayisebenzisa ngazi kangaka yaqhuma wayiyeka usanisebenzisa mina ngazi nje mfowethu saqila ngibona njani uyena kuphela umuntu usenesebenzisa condom ugcina nini ngeclinic ukugula kucabanga nezinto lezi ezenzayo mhlawumbe ukuthi khona into ezothiwa ama-STIs khona i-HIV khona i-AIDS uyakucabanga zonke nje lezo ngiyazicabanga but at the time ngiyenza lento le ngikubekele eceleni ukugula because ngifuna lento engiyifunayo mangiceda ukuthola yona khani ngizocabanga after ukuthi
ukugula kukhona mara the minute ngisayenza lento Esiswana. Yazi ukuthi kulezi zifo lezi ubafaka ebaleni ama-STI nani kunesifo abathi i-philisis. Yazi i-philisis yenzani? Hayi ngoba ngazazi ukuthi ubhalisa ubani bani akazi. Ufuna ukutshela lento ukuthi u-understand ukuthi ayisi joke. Yabo ibalekile and i-philisis inzima idlula i-HIV. It's iyona enzima ukudlula konke ama-STI. I-philisis uyazi yenzani? After 5 years 10 years yenzani kuwe? Hambelwa ingqondo ukuqala lokho uyahlanya ukuqala ube nesifo samathambo ubole ngezansi i-philisis ke leyo. So wena which means ngoba ulala nabo bonke labantu wena wazi ukuthi bona balala nobani, ufaka impilo yakho engcupheni, ufaka impilo yabo engcupheni because ungalala nabo bonke. What if mhlawumbe ubafuna enye intombi akalala nayo leyo ntombi lala nomunye umuntu, ukugula kwenzakalani? Uyayicabangela kodwa wena umuntu wesimama noma ngafika iphethe imali akuwena ungavela uyayicabangela kodwa Azange ngicabange konke lokho, mina ngibheke ama benefits ukuthi mina ngizijabulisa kanjani. Awunendaba nokuthi wena kwenzakalani usebenza ama benefits. No, ukugula bengingakacabangi kangako. Awunendaba nakho. Ngina indaba nako mara mangithole lento engiyifunayo ngiyakhohlwa iyo nkinga. Kahle usoyahlanya yabo lento ayisho ubafo sowunayo soyahlanya seyiqalile soyahlanya wena uyathakaza ngoba ngabe vele ngabe siqubulene ngenhlavu ngabe siyazi sithulile nje so ngendlela wenza ngayo soyazi into yabo into yakho yayenza impela lo mthakathi uhamba ngayenza impela yazi ngabe kungumanje nje simile nje mhlawumbe ebaliwe na kayenza impela yakho bayenza bezofila kanjani bezokwenza manje mhlawumbe ubafo uhlangana nobafo mhlawumbe ubafo uqhamuke ninjola ini waqhamuka wabonana like kwenzeke bekhwazana bezofila kanjani bizophatha kanjani ukuze into le ocabanga mhlawumbe sekuthiwa kuyenzeka ke uthi mara bengizothi sengiyakubo ngiyoyidefend bengizothi umuntu bekazama ukusibamba inkunzi because lento lena like ubuzo indoda yakhe kubiza umuntu bamba inkunzi shutha ngaqala umuntu ofikayo bekazosibamba indoda yakho lezobifika nje izibanje bengizobe nginayo athi unene into yakhe unaney'mpendulo njalo wena nje vele wena abantu sobabulalisile abantu beshawa abantu futhi bakubamba inkunzi kanti amadoda akayihlekelayo umuntu ayikho wenza kanje ukuyithoba thulukusa ukusa ukuthi ingilosi impela wamba isonto umamzethi awucabanga deep down ucabanga nje kahle hle do you think ukuthi into rice le uba uyabo ukuthi umncane lo mfana lo usho ukuthi ufila kanjani nje lento yenzayo uzogula icondom ngathi like do you think ukuthi yes ufuna lento efuna speed but impilo kamfowethu mabangazicabangeli bona nama ngengikwazi ukubacabangela kumele bona mina delete number zami ublock man nami ngizokhipha konke lento la iPhone nangifuna indlela nje odecide ukuthi uzophila ngayo ngeke ngikwenze lokho mina okwengibuza nje wena my sister indlela oyidecide ukuthi uzophila yona impilo oyidecide leyo yona wena bengidecidile because naku besengiyenza so ukuthi sengizophila into proud ngayo yeah manje ngathi ngiproud because sebayazi yachaza yeah because sebayazi ukuthi kuyenzakalani uyazi umuntu mina ngisho wena as a person angibuzi ngapho wena uproud ngalento yachaza uyibona ubaqwe nje wena awunendaba nokugula nje uyayiphilela nje hayi bafowethu we only live once you only live once ayikho lento there's no such ayikho kuthiwa you only live once we live every day kusasa uzovuka so manje ke Palisa ke nawe ke ulayekile maqanga ukuthi mhlawumbe besizolwa sibulalane ngenxa yakho Palisa maningi ngaba amantombazana nezwana la ngaphandle le manyana yami bengilo ngiyibeka ngithi ngibekela ukuthi mhlawumbe uluzama ukuthi ngikulobole ngenzeni nani nami sengizozama nami mina ke manje sengizowuthabanga nami mele ubize thina nihlale phansi sithenke goloko yini udake sidake imali yami hle kanti swapha iyahleka manje ukuthi kuthiwe kuzolokhu nje kuzothenga ugoloko mhlambe nami ngizobe ngikhona lapho hayibo ngicela ukubuza azoyikhohlisa manje ngicela ukubuza ngibuza kabi angiganga ngenini uma kungathiwa labafowethu angisho ukuthi nikwenze lokho madoda baswa bawuthenga lokho esinebhodlela bayakubiza ungayani singahlala sonke kanjani amadoda loyiwe mase kuba mase bayacela mhlawumbe ukuthi nenze umcinjana wasekamereni nonke nibe khona no5 sizocula nje sonke ayikahlelo okay akathi uyajabulela nje le ndaba Palisa
mina bafethu mina ngicabanga ukuthi mina Majita ne Awumkhovu. Okay Majita ibukeni kanje mase sithu akana inkinga yabo mhlawumbe kumele lenze umcinjana okuvalelisayo yabo Ngami namfowami uyavuma nawe washo mina bafo bengikhethile ukuthi ngizobekezela kodwa amanje sesaphelele mina njengamanje ngicela ukuhamba sengikhathele wena mina njengamanje yazini bafethu sengizwile Palisa yazini Unanibenza ngopalisa uphumzile mina azi uPalisa wena mazi uphumzile ekhaya wena nawe uyakuphika asilindile ibhodi la asho ukuthi mina ngumqwayizi la wonke umuntu mayedlula labazi ukuthi wena uqwayizi ipasa kanjani nje bayisho lento esho bafu ukuthi abhali ibhodi uthomqwayizi hayi ipasa kanjani le ayibona nje umuntu omubi Hayi ngiphatha kabi the way sebengibiza ngamagama ngakhona manje sekubhlungu ufisa ukuthi bakubiza kanjani nje mhlawumbe lamagama besihlale sibizana ngabo baby Jake wathi danazi Steve lapha una Steve imali kabani ayisiswami yabona if bengikhona ne if bengikhona vusi if bengikhona manje ngabe ngiyawakhipha wami ngiwanika wena ngithi mi ngempela uwaxhumeke awakhe iBhayibheli ini yona lo ngiyakuzwa mina mfethu okay ngicela ukubuza bafu ngiyakuzwa ukuhamba so mhlawumbe yini ungayisho kuma my sister khona sowazi ukuthi yabo sikudedele mhlawumbe naye azi ukuthi kuphakathi wakho nawe kwenzakalani from now on Palisa mina engithanda ukusho kuwe ukuthi ngiyabonga ukuthi ungibonisile ukuthi la emhlabeni kunjani bengiyibona inkinga zomhlaba ngeke ngadibana nami nenkinga kodwa yabona njengale futhi ngiyacela ukuthi uNkulunkulu angisize ngingaphinde ngidibane nenkinga njengale Palisa uzofa kusemhlabeni la yezwa mina into engizokunikeza yona advice ukuthi lento oyenzayo ngelindlanga uzohamba kancane saleni kahle kodwa ungazubiza amakhamera kunokuthi bengabe sihlale siyithusa khuluma nani beningamele nize nihlangane wena ngabizanga ngawani besikwazi thina ukuthi udoti besikwazi ulabisha ithini udoti besingakwazi phela thina ulabisha ocabanga lo mfana omncane kanje uma ungezokuthiwa ingane yami uzothini uthi ulale nengane yami phina uzolala nami nakhona akusinkinga ngisho ukakadela ubaba unonkiloyi inkosi yami hayi unonkiloyi straight lo umahosha phela lo ubuza wena mfethu yona yami eshoputi njengamanje nangu my sister yamuza ukuthi anandaba inikhuluma uyalina lena wena njengamanje yini wayisho kuye ufuna ukuqhubeka naye nenze lento abeniyenza noma mhlawumbe hayi lapho futhi ngiyabonga mina ngoba ngisazi phela ukuthi kujima laba ingakho emgaqweni khona amagaba ufuna ukutshela wona hayi amaningi anginawo kodwa nje ngithi akayigadi empilweni ngoba kuningi ukugula la ngaphandle kodwa ngithembi ukuthi kuyephasa kahle lokho ngoba sengibana nomsangano sengikhohliwe butho uyahamba ngempela lesikhathi ngithatha imali kavusi ngikubhejela ngayo bongacabanga ukuthi kumele ungishiye namhlanje socabanga ukungishiya ngoba sowubona ukuthi senivelile ninonke mina ngithanda nonke elusazochubeka nama ngithili mina ngithi angifuni kanumfaka korobela yini mina khohla ungena nemali ekhaya uyasho ukuthi imali kavusi bekumele ngize ngichaze wena mawufika ukudla nje kudliwe kuthengelwe yonke into bowujabule ngithi namanje asijabule ke futhi sichubeke kungapheli ngoba kuphela nala ngijabulela ukudla amandla enye indoda ubusuwadlile nje hayi ngeke manje lengane mfethu hayi wena ukho right wena hayi le hayi uyabona bafo lesifado sisho sesikhona kuyena hayi lokuthi sayuqala sesikhona kuyena ubuza besimase mhlawumbe nje wena mhlawumbe bulo bhuti or mhlawumbe bulo bhuti mhlawumbe bulo and then bese ke unamadoda awu5 or awu10 khohlakala uneyintombi ezo10 ezo5 ungaphatha kanjani lento leyo hayi bizongiphatha kabuhlungu usekufemeni abantu abawu5 njalo kodwa so njengamanje ngoba ezwa uwena ukuthi kumele bephathe kabuhlungu kumele bebe right azi kumele sivele sichubeke because bese sicalile akusiza ukuthi siyiqedelele nje manje no kulungile siqhubeka kanjani nento ebhlungu uyaziwe na ukuthi ibhlungu mayathiwa yenzeka kuwena ke ukusaza ngicabanga ukuthi kuzoba nelimoso ukuthi ngibambeke into eningayicabanga hayi vele ngiyenza vele wenza vele ngiyenza as long ngidecidile mina ngiyayenza yeah ilokho nje wena ucabanga ukuthi ku right for impilo yakho awunonkiloni kanti sazoqhubeka la hayi ngiqhubeke bhuti sikudedele emntweni saleni kahle ukuthi okay nakho sokusuka emntweni my brother
Mina angifune lutho kumanje ukhipha inamba zami delete na Facebook angifuni na Instagram angifuni angisifafune lutho into ezongihlanganisa nawe wena la inqondo le mangabe yasebenza ngabe una ingane yakho ayikhulisa ngibonge kakhulu bobhuti so vulela enye page bese ngalazi lengane longile mfethu anginankinga khona ufuna ukusho uma ngoba ehamba okay khona ufuna ukusho before ayelesho khona ufuna ukusho kuye ngoba sekugcina lo set ngingaxolisa kuye ukugcina maybe ithemba lisazoba khona yini mhlawumbe ongayithembisa kuye ngoba uxolisa ngizoyeka konke mhlawumbe nibe ngikwenza ngibe ile ntombazane bekayibona yiyo sizaqala ukuhlangana une covid disease angikufuni mina une covid disease angikufuni mfana ukhohlwe mina sisi wena bafubunge kumnikela inyithuko hayi ngamnika into umuntu nje une covid lo muntu la ikhanda lakhe kuthiwa i-covid besifubeni kuyena la ikhanda mina ngiright ngayo khona namagaba ufuna umsho mhlawumbe uphawo nama-advisor hayi lo muntu kuyafana uma ngama-advisor ngilo advisor uyithatha ayibeke eceleni aqhubeke nalento yakhe kodwa ngizokutshela kona mina kuyafiwa la ngaphandle uhambe futhi eclinic uyochecka hayi no nginkinga my brother ngicabanga ukuthi sizonithola nje lapha emotweni okay haya nje basi hayi ngayi emotweni siyabonga babhuti okay siyabonga my sister Phumzile Ayanda Palisa uyiliphi vele kahle kahle ya ngu Ayanda ngicela ukubuza ukuthi Ayanda lento yokujola nje kuthiwa usuyaqala uyajola waqala nini ukujola nje ukuthandana nomfana kuthiwa usuyaqala usothi I love you nomfana waqala nini bengenza grade 9 leli demon lingene nini lokuthi ube nabafana angiboni kuyidemon mina okay whatever ingene nini ubone nini la khona usuyithola usunabafana abaningi mhlawumbe mawucabanga idalwe yini ngisho ukuthi abange ngithi ngiyadlala and then strings got attached yabo yeah so azange sakhona ukuthi ngibayekele mara ukuthi like bekuyiplan yami ukuthi vele ngihlanganisa abafana and stuff kuvele nje kwazenzakalela so ngavele ngaqhubeka kanjalo okay usakhula mandlala wawudlala imizi uyibona imizi ledlala zingane ezincane yeah awuba ubani awuba usisi awuba umama awuba ubani bengithanda kuba umama okay uthanda uba umama yeah kade ayiqala lento okay yazi ukuthi usabuza ngale nto leyo navusi yazi there are things engengayi that I've noticed nje in general no my sis I'm not saying mhlambe these are things mhlambe odlule kuzona na yabo I think yes who are we to judge you but thina emehlweni ethu lento yenzayo i wrong ngawo futhi emehlweni abantu abaningi abazobuka emakhaya i wrong but mina I'm interested ukwazi ukuthi mhlawumbe yini ekutriggerisha engqondweni for you to do into kanje kungenzeka ukuthi mhlawumbe indlela okhule ngayo or mhlawumbe there's some sort of trauma eyenzeka yagcina ukuthi ikulidela entweni ekanje uyabo is it possible ukuthi kunento eyenzeka back in the days ukhula or whenever elidela ukuthi mhlawumbe ugcine uba umuntu kanje ngithi bengikubona abasisi like maschool abatshintsha imoto batshintsha abafana so nami I wanted ukuthi ngibone ukuthi that life izongithela kuphi yeah and then that's when ke sengisithola sengu situation ekanje because ngifuna ukubona ukuthi bekenza kanjani but manje ke okay so njengoba usubonile manje where do you think usindlela right for wena uyayibona inqubekela phambili mhlawumbe awuyiboni kodwa isokuyinto esisegazini siyazenzakalela no sengifisa ukuyeka since sengi-expose-ke kanje emhlaba wonke sozongazi ukuthi ngumuntu onjani
so akasekho umfana osazosifuna duze kwami since bangazi nomfana ozoza kuwena ozobe sekubonile lapho lapha nyazi ngizoyithola into engiyifunayo aphume kanje ya kunjalo but so ngidecide ukuthi ngiyekele vele kwamjolo ngisifune mina ukuthi ngubani and then uyafuna mhlawumbe ungathanda sikwenzele something ukuthi mhlawumbe sikwazi ukuhlala nawe phansi sikhulume nawe ngasabulela lokho sizwe nje mhlawumbe because mhlawumbe ngiya-understand mhlawumbe ezinye izinto ngeke ukukhona ukuyikhuluma zonke odlule kuzo sakhula nje badebe uzobafa ukuthi mhlawumbe khona into wadlula kuzo mhlawumbe off camera sizokwazi ukuhlala phansi sishaye ikhofi mhlawumbe usixoxele ukuthi kahle kahle umuntu okhule kanjani obade ngikubuza yena mthwajula nini imizi kade uyidlala ukhetha ukuba ubani character yakho mandlala lapha okay yabo so iyahlangana abadoda ayahlangana okay so but then okunye ngesikhona ukubuza vele njengamanje la kwi-camera but then kodwa siyafisa ukuthi masisuka la mhlambe siwazi ukuthi sithole ithuba lokuhlala nayo phansi sixoxe sizwe kahle ukuthi yabo because inhloso yethu ukwenza ngale show le uyisa abajede befuna usizo but then alithole usizo ayisayithole into efuna ukuyazi thina ke seselo nomsebenzi ukuthi ngathi singazama ukukusiza nawe ngakujabulela lokho ngakujabulela okay no sizokusiza ngoba esho nje ubafo sizokusiza sohlala nawe phansi the first step ebaluleke kunayo yonke into ebaluleke kunayo yonke nobukayo emakhaya mhlambe if there's something trauma that you are going through the first thing you can do is to acknowledge that you have a problem. Yes. That's number one. Acknowledge ukuthi nginenkingi, mhlambe nginokukwata fast, ngithanda ukulwa nani. You need to acknowledge that before uthole usizo. Now my sister, you need to acknowledge ukuthi there's something wrong with you. Eyenzeka mhlambe kwi-past yakho siya affect manje. The minute you accept lokho ukuthi okay, there's something eyenzeka. Leyo i-process ye healing. So uyaqala uyaheal ukuthi okay, you know what, ngiya accept and I need to take initiative and fix my life because impilo ayimi ngenxa yama post traumas iyaqhubeka iyaphambili yabo. So every decision that you take going forward akumelanga ukuthi ibe based on the past traumas that you've went through. Yes, you're gonna live with pain. You will never forget whatever that happened. You can never forget of the things that happened in your life. But what you can do is to accept that this 1, 2, 3, I've been raped, I've been done this, none. You need to accept ukuthi okay, into kanje siyenzekile empilweni yami. But now am I always gonna ngizohlezi ngiphila kwi-past? No, impilo iyaqhubeka. Acknowledge that, fix that. The day you acknowledge, trust me, that's the day uzoqala ukuheala. And then go and look yourself in the mirror. Uzibuka ukuthi umuntu onjani, uzibuka ukuthi udeservani. Impilo is very long, sazophila isikhathi eside. And sure, especially when you wanna have family, if you wanna have kids, you wanna have a husband, you don't wanna bring your past kwi-relationship. You don't wanna bring i-past yakho kuma friendships. Because manje ugcina wenzani, ugcina uba umuntu omubi kwabanye abantu njengoba my sister kwenzakala njengamanje. Umubi emehlweni labantu. But I believe ukuthi mina there's no one that is perfect emhlabeni. She has done ama mistakes wakhe, and each and every mistake ezinye izinto it's past traumas, guys. It's literally past traumas, and thina as South Africans, as abantu, we need to help each other sidlule kulezi zinto lezo. So ngoba esho bafu ukuthi my sister sizohlala naye phansi sikhulume sibone singamsiza ngani. No. Nginankinga my sister. So alright. Right. Uzihamba nathi? Yeah, ngizihamba nathi. Siyabonga kakhulu. Do you think le nto yenzakale la kumajiteni akho mhlawumbe uyasiblame or mhlawumbe uyasincoma ukuthi hayi no sikubonisa into ongayiboni? Mayicala nginiblameile but throughout the show ngibonile ukuthi vele usizo ngiyalidinga based on amagama kaBhuti nawo angiakhila ngenzile ukuthi ngifune ukuchange because lempilo engiphilayo it's not what. No, do you want a hug? Uyayifuna ihug? Nazo. Zoba right. I know I'm not my sister. Sizohamba nawe. Lesingayenza nje singaba le show. Yeah. Or mhlawumbe sithandaze. Yeah, either. Ufuna ukuthanda Ngingathandaza. Singathandaza thina. Yeah. Okay. All right. Sithandazele ke my sister sibeke izandla ekhanda.
Awu uNkulunkulu baba Jesu nangumntanakho indlela ubengayiboni kodwa ke njengoba usithumile ukuthi size kuye sisondele siwazi ukuthi sikhulume singabathunywa Nkosi sithunywa nguwe size kuye lo mntwana ngena ke enhlizweni yakhe nasengqondweni umenze avuleke abone kuyikhona khona yebo inkinga ayikhona kodwa ke nawe ukhona Jesu usize ke uNkulunkulu ukuze bephathe ngaphala amen. Okay guys Siyabonga. Mzuzu, welcome to Diaza TV, another episode of Young Chola. Another day, another banger, another hot one, another favorite king one. Dr. M. Hey, sentumela. Hallelujah. Sinibingelele abafowethu siyiDiaza TV. Hawo sesiphine sabuya. Mhlolo lo. Surprise lo ngiphathele yona. Uyophela unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Sikuzona. Uthi ngiyanithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. Kahle. Yasina ni athi ngiyayi.